Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you using that as a simple umgosi wakhona. Well guys, angikwazi mina ukuthi utirela uhlale emzombe ngizwa ngani. Engikwaziyo ukuthi umsele kwakhomba indlathi uSibindi akayilungise ukuze u-first wife wakhe ozofika afikele kuyo. Nanokuthi uthando nesithembu season 8 njengoba bezwa nama-episode awu-24 uTirelo uzoba yingxenye yethando nesithembu because kukhona la engena khona njengoba eseduze kaSibindi futhi kuwukuthi manje uyena esimazini besho ukuthi izingane zesithembu mhlambe kulula ukuthi ebe ngapha ngakoThekwini kusashutha because lento ye-TV show ayigcini ngokuthi i-reality TV show iwumsebenzi futhi. Also-ke ama-viewers akuzingane zesithembu bayibuze indaba yokuthi uSibindi uzofunda nini ukuba responsible. Sengibona ukuthi mhlambe-ke bazama ukwenza nalawo ma-corrections lawo besinikeze i-content ezoba nayo into yokuthi nangu la ekhona. Ngoba lezi ngane zesithembu abangagcini ngokuba yizingane zesithembu kodwa ibe khona into ebambekayo masibuka i-TV show kungabe ukuthi sesizele idrama yodwa kodwa leyo ukuthi uhlale emzombe kule yandlu eyayilungiswa uSibindi akayilungisa nami angazi ngizwa ngani mawukuthi niyakwazi kunjalo nina-ke newomakhelwane ababuye bedayisana.